Lishaye phansi ngonyawo iqembu le-ANC kulezocelo ebezikade zifakwe iqembu le-DA. Angiqale nje ngikubingelele ngikwamukele le channel leMaswidi Media Production. Mangabe uyaqala ukufika ngicela ukuthi ngenzele iqiniso lokuthi ucofa subscribe, mawuqeda ukubala ivideo ushaye like bese ke uyakhomenta kulolu daba lanamhlanje. Ngaze kwethu udaba ngeze ngaloke njengamanje lokuthi ke leyo ncwadi yayikade ke thunyelwe iqembu le-DA ilithumela ke kwiqembu ke le-ANC ngezicelo ke zezikhala abayifunayo kwikhabhinethi lamnumzane Cyril Ramaphosa. Ihambe ke yaze yafika kwiqembu ke le-ANC yathi mayibone ANC yathwala izandla ekhanda yathi cha madoda nihambe wrong ke nayo ke ANC yabeke sibhala incwadi ke ingasayithumeleli kuyona kuphela i-DA kepha isuyithumelela kuwo wonke amaqembu. Badinwe baganeke unwabo bakhala ngokuthi ke amaqembu avesane kacele nje ikhala ke ezinkulu kakhulu nezikhala futhi ke eziningi. Bathini ke nokubadina kakhulu ukuthi babona amaqembu avesana yasuka ke eyobhala ke okanye adedela incwadi zabo lezo incwadi ke bayifaka enkundleni zokuxhumana okuyinto ekhombisa ukuthi ke abathembakele. Bathe mangabe sebeyivala incwadi yabo bagcizelela ukuthi uyedwa ke umuntu ozokhetha ikhabhinethi lakhe ngendlela futhi ke akathanda ngayo. Bathi ke lo muntu ke upresident okumnumzane Cyril Ramaphosa. Babeke sebeveza ke ukuthi ke lo hulumeni okubambisana obizwa ngokuthi ke iGNU bathi ke lo hulumeni angeke uze kushayelwe iqembu elilodwa umthetho. Alikho iqembu elizophuma phambili lona bese lithi ke lingabashayi ke bomthetho. Babeke sebeveza ukuthi ke amaqembu angakhohlwa ukuthi ke le GNU iholwa iyona iANC kodwa angeke izithathe izinqumo iyodwa futhi angeke izithathe izinqumo ngokweseka iqembu elilodwa. Okwamanje ke umengameli wakuleli umnumzane Ramaphosa ufasekile akakwazi ukumemezela ke ikhabhinethi lakhe ngenxa yencindezi nokungaphumeleli kwengxoxo emaqenjini njengoba amaqembu afana no-DA ifuna ke izikhundla ezingaka, ifuna ke amaphino ongqongqoshe nezinhloko ke zeminyango ithile le abayifunayo. Mhlawumbe mangizokubalela nje lo mnyango isekela likaMongameli okuyi-Deputy President okanye i-Minister in the Presidency, kuphinde futhi kuzoba izeyimayi ezokuthutha, isebenzi zomphakathi nengqalazinda, ezemfundo ephakeme, isayensi nobuchwepheshe, ezemisebenzi kahulumeni, ubulungiswa bamacala, ezasemakhaya, ubudlelwane bamazwe, omasipala nezindawo zomdabu zobukhosi, kuphinde futhi ke kuzoba ke ezezimali. Kahle kahle nje i-DA ifuna lezi zikhundla ezithi ke azibe namandla. Uthi ke u-DA mawukuthi lezi zikhundla kanje asitholi sinikezeni okungcono ke o-deputy amasekela akuzo lezi zikhundla. Iphinde futhi ningakhohlwa ukuthi mangabe senizaba lezi zikhundla ninikeza amaqembu okuhlukana kwazo nikhumbule ukuthi ke ukubambisana kwethu nani at national level kuzothinta ukuthi sibambisana kanjani nani at provincial level okuyizindawo zaseGauteng kanye ke nendawo yase-KZN. Ngoba ke sonke sazi ukuthi umengameli we-DA umnumzane John, kepha ke zonke lezi ngxoxo ziphethwe ke umama Helen Zille ubaphethe ke ngesikhiye esikhulu kakhulu esivula ke yonke indawo. Sizohlala silinde sibone ukuthi ke umnumzane Cyril Ramaphosa uyalimemezela yini kusasa ikhabhinethi lakhe, sibone ukuthi ke lizoma kanjani. Okwamanje nje ngicela ukuthi ungicofe subscribe, ulike bese uyakhomenta. Sidibane kwivideo elandelayo. Ngiyabonga.